Njengoba niduniselana ngezinqa inohlevana nje, nenzani? Fusegani itabani, kusho mina manje. Ngithi mina kini, qinisile ngithi kini, nalento lamanyala enziwa kwaMayimayi. Kade ngikwaMayimayi nje sonto ledlule. Lapho kwaMayimayi indawo yethu leyana eyayigxekwa ibukwa kude, kuthiwa zidlele ivalweni zama zama zowardrobe, igxekwa ngoba nakhu iduma amabhinca, idume thina njengoZulu. Nithatha lobu butabane nibufaka la emabhinqeni manje. Nalabo masikani sengiyibonile ezimbalwa ikhona, seyifikile. Labhubha izozitabane, kwenze njani? Kwenze njani? Kwenze njani? Njengoba niduniselana ngezinqa inohlevana nje, nenzani? Nenzani ngempela? Lamanyala eniwenzayo niwenzani? Ngoba yimina umelusi la, yimina umuntu obheke isimo la. Manini akhandaneni itrend, niduniselane le, nuka isihlama le kude. Hayi la nizokhanda into, nithatha ubhinqa bethu, nithande isiko lethu, nithatha impepho yethu, niyembathe, nenze lamanyala eniwenzayo. Fusegani itabani, kusho mina manje. Fusegani zitabani. Nivunulelani imvunulo kaZulu? Nivunulelani? Nihlola umhlola munijama ujama kuzeliwe. Uma singavumela lento, izwe lethu lifile. Ngeke obaba omkhulu bevume life ngathi, ngeke bevume life ngathi, ngeke. Sikhona nje, sinamashinga nje. Fusekani izitabani kwamayimayi lapha, kugcwele izitabane ubusuku nemini, abantu abasalali usuku nemini, izitabane ziyabhensuza lapha, zibhema amahalbi, sekungena namahalbi laphana, kuthiwa kunentuthuko amaphi. Hayi bona, intuthuko yensango nama-drugs, gcwele omahosha abadayisa bukhoma laphana. Lafa elihle kakhulu. Ngiyababaza as a president of the Bhinca Nation, I'm sending this message straight to all gays ukuthi fuck you, is enough is enough. Kwenzeni konke ningakwenza, kodwa kuhlukana nemvunulo kaZulu. Zinja, ngiyakuqalekisa nalo mshado wenu benoshada. Sak izinja, sekucula, hayi shebe.